Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ukuphupha undiza. Ngiyathemba ukuthi usu-subscribe-ile lapha kwi-channel yethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini masifaka. Ukuphupha undiza kubika ukuthi-ke kunesithunywa saphezulu esikubhekile esingafuni lutho ngawe. Noma izitha-ke zikuhlasela kodwa isithunywa sakho sizolokhu nje simi nawe njalo njalo. Uma unembuzo ungabuza kwi-comment sobe sesikwenzela nawe ividiyo yakho ngokukhethekile siyifake ku-YouTube. Ukuze izosheshe ivele kuwe, subscribe, notification izosheshe ivele kuwena. Ucele nohleli nabo ukuthi be-subscribe bese-ke uyasilandela yonke indawo. Ngokwenza lokho uzobe usize mina njengoba nami ngisiza wena ngikuchazela lokhu odinga ulwazi lwakho. Uyakwazi-ke ukusi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma ube nephupho.